Abona abafana ubiyela. Yabo lo mbhemi bafethu hayi kade ngangwenza ama video ngihleka izinto asuke ezishilo noma asuke ezenzile. Kodwa ngikaze ngisho leyo gqoka. Hayi bafana ngeke hayi. Lo mbhemi lo mfethu ungamlingiseli, ungafuni ukufana naye. Mubuke kuphela ujabulele into ayiyona. Ngoba sesibabonile abantu abafuna ukuzenza yena. Omzimba onemali bazama ukuzenza yena. Yabo mawuthi uzozenza umuntu ugcina ususanganelwa ikhanda kube sengathi awusile wena la ekhanda ngoba uyayazi yena into ayenzayo. Wena uyazi lento oyenzayo ulandela yena ujahuta lakho. Sithe sisuka sabona omzimba onemali sebefaka amawasha amabili. Ubiyela uyifakela iwasha elilodwa nje. Adla ishathaphu. Ayigqokela icathulo zakhe ezibomvu, adla ishathaphu, ibhande lakhe libomvu, ibhinqa kodwa ubona ukuthi leyigatsha ngonto eliyiyona. Yabo alinankinga bese liyaswenka. Manje omzimba onemali bazama ukufosa bagqoka amawasha amabili uthi uzama ukumdlula ukuthi ubiyele igqoke elilodwa mina ngizogqoka amabili kanti usuyaphuma esandleni usubukeka njengomuntu ongathi awuphilile ekhanda avela agqoke icathulo engafani avela imoshe mo hayi lo mbhemu lo ngeke uzuyena yabo lo muntu lo indlela yakhe le into yakhe le wangazi uthi wayincele ebeleni mangathiwa khona into ekanjalo awuyayenza bafuthi into yakhe yabona nje ubiyela bafowethu ngene emavidweni yakhe uwabuke kahle uyagqoka lo mbhemu uyabona nje kuyimali ayenzayo ngiyabona ukuthi akondli umuntu ekhaya lo muntu akondli umuntu ekhaya mayethola imali uyahamba uyothenga iskipa seFabian uyahamba uyothenga ikhavela akondli umuntu maye mawucabanga ukuthi uzomjaha wena usabuye wena ubuyele ekhaya uyokondla